Siyabingelela mbukelo khona ekhaya okhuluma ngomthandazo Dlamini kwi-30 Mpumalanga. uNkulunkulu anibusise, anikhanyisele konke enikufunako kuhambe kahle. Ngifuna sibheke udaba lesibuko. Kunomuntu engamuzwa ekhuluma ukuthi lento yesibuko abantu ukuthi isibuko ayikho. Okwangiphatha kabi manje okwangithusa ukuthi lo muntu umlaphi wendabuko la emhlabeni zineyiphiwo zahlukahlukene. Kule muntu ophiwe ukuthi avele nje akutshele inkinga zakho angathintanga lutho ubunguye bakhe. Omunye asesebhodlela amanzi alikhulekele, omunye isibuko, omunye nje umoya yabo le ngikhuluma ngawo, omunye ushaya amathambo, omunye uhlola ngentambo. Kuyashiyana into esihlola singabantu. Mina ngumthandazo Dlamini ngiyahlola ngomoya lona nje okwehlela, hlole futhi nangamanzi, hlole futhi nangesibuko, uyabona. So indaba yesibuko ihlola kanjani? Ngifuna sibheke indaba yesibuko. La kunesibuko la. Lesibuko la ngisihloniphisile nasi. Lesibuko esikuze ngisebenzise isibuko lesi ngatshelwa ebusuku lelo kwathiwa uma ufuna ukuhlola sicela ngisahlole ngamanzi, hlola ngesibuko. But isibuko mehlolwa ngaso isibuko semoto noma isibuko sequantum, isibuko lesangaphakathi, lesibuko lesi esesisebenzile sekaningi ubheka awe, lesibuko esiphakathi sibuka into eyiningi kakhulu. Yiso esibuko khona ekhaya. Isibuko siyahlola. Kunezinto esidalwa nazo from ekuzalweni kwethu kuma-families ehlukahlukene, ama-families esiphuma kuwona. Kuneyiphiwo esinazo esiphiwa sisazalwa, kuneyiphiwo uyithola, esiphiwo sithola sokhulile, kube khona into oyifundako sokhulile, akufani mbukelo khona ekhaya. Isibuko lesi siyasentshezwa, ikhona into egqokiswa kuzo, ibuye lento futhi ibe nakuwe emzimbeni wakho. Either ufutha ngalesi sibuko lesi uzokwazi ukuthi uma ngisibheka ngisithi singavezi mina ubuso bami, siveze ini le nkinga lomuntu osuke ezohlola la ekhaya mbukelo khona ekhaya. So ukuhlola kwehlukene. So what the day ngobona ukuthi uyafika kumuntu uhlola ngesibuko, uhlola ngebhodlela lamanzi, uhlola ngomoya, uhlola ngekhandlela, uhlola ngentambo. Kushona ukuthi into ela kuye emzimbeni wakhe ichunyaniswe nayiphi, noma ke ichunyaniswe namuphi umsebenzi, noma ke nayiphi insebenzo. Mina mbukelo khona ekhaya ngihlola ngomoya straight, umoya woprofeta. Ngihlola ngesibuko, ngihlola futhi nangamanzi ibhodlela. So kwehlukene ukuhlola mbukelo khona ekhaya. So sineyiphiwo ezahlukahlukene kuphi la ngaphandle. Lokho abantu ngikubeka esithombeni bakwazi futhi bacacelele ukuthi kuhamba kanjani. So noma sibuko singekho mina ngizohlola, noma kuthiwa ababhodlela amanzi alikho mina ngizohlola. But lesibuko semsebenzi esiwenzako must lesigodlweni sami. Unkulunkulu akukhanyisele, akubusise, akuphe amandla, akuphe nenhlanhla. Nkosi kubusise, mina I'm a prophet Dlamini Mthandazo. Nakukhona la ngitheleke khona ngami ngithi angicolise ngoba alikho soka engenasici, but nakukhona emese kukhuluma thina sekulungise, masekulungise ngoba angifuni ukuyithola ngenamalanga nginyathele umuntu, uma nje ngimuntu ngabantu. Inkosi ngibusise.